Owesifazane osaziwayo uthi akazisoli ngokusantuza isitho sakhe sangasese phambu kwezwe. Loyo wayengumongameli wezwe ubaba uJacob Zuma, i-ANC uyibeke bumper to bumper. Mahlabela phambili uKhuzani ebekhona emcimbini wegcokamelisha. Udaba izivula ngalo kusabalele ivideo ezinkundleni zokuxhumana yazodwa wabantu ekhothwa ngowesilisa isitho sakhe sangasese endumezulwini yomcimbi okade ukhona engxenye yemicimbi asuke ebhukhwe kuyo. Mbukeli weSiyaviva TV1 uzodwa wabantu kusho ngeqholo ukuthi ofisa ukumbopha engambopha kodwa uyacela ukuthi ubheke icele manje thatha isinqumo esinjalo kube ukuthi uqala uhambela lezi zindawo abasebenzela kuzo njengabantu abenza uhlobo lomsebenzi oludinga ukuthi lesi senzo sakhe uhlalihlale usenze. Kungagcini lapho uphinde waveza futhi uzodwa abantu ukuthi yena kunesasasa nokubatshazwa okungaka ngoba vele udumile kodwa inhlala yenza leyenzakala njengamanje. Zizwele kabanzi-ke uzodwa abantu ephawula ngokuneka isitho sakhe sangasese esidlangalaleni. I think nina enilele or the public abangahambi ezinye indawo esizambayo esibhukhwe kuzo for ukujabulisa. Sometimes ngibhukhwa nabomakhosha, sometimes ngibhukhwa nama-strippers. So if bebhadale kahle while ngisebenza nabomakhosha or ama-strippers, I try to do what they are doing because babize mina as umjabulisi for leyo event. So injabulo yasebusuku eniyaziyo as society and community ukuthi basebenzise amafoni abanye. Sometimes kunokushiwo ukuthi ifoni mayingasebenzi ingangeni ingashuthi man, sorry to say, but I don't feel any shame or remorse because abomakhosha exist. Niyabadla nomphakathi uyabadla abomakhosha. Ama-strippers niyawabukela as umphakathi ukuthi mina nginodumo and kubhukhwe mina kwasetshenziswa mina, then umphakathi ucabanga ukuthi lo mhlaba wabomakhosha nama-strippers awukho. Ukhona. If ubheke icele ufuna ukungibopha sikhokho akeze-ke esummit le yabomakhosha nase-royal le yabomakhosha, both places I've been booked kulezo ndawo. Ngenzeni mina kahle kahle ngenzeni ngoba eyamvele nayiveza ngiyiveza ikukho igolide iye bangumsindo. Hayibo abangiyeke unyaka omusha lo 2024 sharp. Unobhala jikelele weqembu iANC umnomzane efikile Mbalula ubonakale embatha ngehlango kwimkhonto nezagila athi ibhekiswe kuye mayelana nento ethinta i-low shedding. Uthe uyaqinisekisa ukuthi akasayophinde esho into ngenhloso yokuthi aqinisa abantu idolo. Yena akasiyeno Eskom futhi akasebenzi kaEskom, wayekusho njengezifiso zika ANC. Abantu bazwakale bethi uANC phinde bewuthembe, bazwakala bethi ufikile Mbalula ungomunye wabantu oqambe amanga ngento ethinta i-low shedding. Umnomzane efikile Mbalula uyasiqhelanisa neze noEskom. Mandiyeke nobeka i-time frames ngoba kuthiwa hayi ANC ikhokhelwa ngamaxoki, ndirani Eskom. Iyazelaphi i-load shedding izawuvuka namhlanje nangomso. Ndirani Eskom. Ndithetha into ethethwa yi-ANC, sifuna i-load shedding iphele ngoDisemba. Andirani Eskom. Iranwa ndimi Eskom. Eskom ibirana lela weku leqoki nomlungu. Elavuka ngenye imini lathi ndiyemka. Wahamba kuthiwa ngubani uthi rater. Ndinguthi rater nantlonjonga. Yazibazimile, hey Mbalula said, hey opposition ayinazi indaba man, ayabanazo shame.
Okamacingwana kaGugi, President wamabhinca, the Bhinca Nation, umnomzane Ngizwe Mchunu, salokhu elandelwe izagila nemkhonto. Kuzwakale uPapa Bhene ethi mawuthinta amashangane usuthinte yena Ngizwe Mchunu. Washo inhlambe engaka. Ziswele kabanzi uPapa Bhene edlulisela intukuthelo yakhe kuNgizwe Mchunu ngento athi ayimphathanga neze kahle. Yeah. Nibona ngeti politiki ta n'wina se ti huma ndleleni. Hambi veri wena Ngizwe Mchunu u ntwa kahle ni vulavula Changani straight. Hi endle yini yena Machangani? Lwana tinyipi ta wena ta cheap politics u tshika Machangani. Maybe na Machangani ba wena ke. Loko la ku hlata u la ku ya toilet u vulavula hi Machangani. Wa mativa Machangani vo mama kwihi wena? U to vulavula hi Machangani wala Machangani. Maybe wa ba wena. U ta hi tolovela ngopfu senjeni. We above limit of where Machangani ngene kwihi ke na. Loko u lwa hi tipolitiki u huma ka hina Machangani. Hi Mchangani mina ni twa kahle. Toucha Machangani u toucha mina. Your tribalism. Machangani wona mangandla ku va kona la South Africa. Tawala Machangani. Iendleni mali mo kona hi Machangani. Ayihla ka 11 language yo hlawula Machangani. Your fucking tribalism. Loko u toucha hina Machangani, you touch me. South Africa he won. He won. Hambi u vulavula ririmi rihi South Africa Africa. Lava nga ku dyondzisa that tribalism wena Ngizwe hambi ri Ngizwe what? Hambi Mchunu hambi yini. U khipa nomo walowo wa ku vulavula hi Machangani. U dya hi Machangani u tlele Machangani. U komba wena Machangani. Hi sukeni ja. Se wa dakiwa la, wa dakiwa. Mukombe ya wena se hahama. Huma ka Machangani. Ukhoma Mchangani ukuthatha mina. Jesus. Ukhuzani Mpongose usanda kuhlukanisa unyaka isewuphinda okwesibili uzwakale emcimbini wegcokamelisha ngephimbo lomculi wamaskandi uSigwebo Sentambo ethi gibeli ibhasi langakithi siyodlala ushameni. uSigwebo Sentambo uthe mayicula lengoma wasezwakala esho amazwi athi ngizokona. Zizwele kabanzi ke uSigwebo Sentambo ecula ingoma kaKhuzani Mpongose emcimbini wegcokamelisha obuyindumezulu kusindwe ngobethole. Sayima ngithi angikele kingenze mina. Gibeli ibhasi asilanga ngithilele baluthi asiyodlala. Oh masiyodlala ushameni. Bafowethu ngale zakwethu indlela engijabule ngayo. Uthunywe ukuthokoza waMosha. Bafowethu indlela engijabule Siphethe ngodaba lokuthi uDokotela uFreeman unxusa bonke abantu abaxakekile nabasweleyo ukuthi bengalibali usuku la ngomhla ka20 enyangeni kaJanuary ukuzothola usizo lamahala. Lezi indaba benizifundelwa uMC Polobus kanti izixhaswe uDr Freeman. Lalela uzwe kabanzi ekuyikona kona okuzobe kwenziwa ngomhla ka20 kubo bonke abantu abanezinkinga ezahlukahlukene. Mlaleli, mbukeli, khumbula ukuphawula kwakho ikona okumqoka futhi okubeka izindaba zeSiyaviva TV1 eqhulwini. Hi everyone, I'm up here Freeman and I come from Ghana. My father is from Benin. Whatever is your problem, I invite you on the January 20th. Please come with any sickness, any problem you have, and your life is not going to be the same. I invite everyone. Thank you.
Umkhumbi kaNoah Herbs, amakhambi ezemvelo azonakekela impilo yakho ngamanani angambi eqolo. Axolonga umzimba wakho ngokupheleleyo, akulaphe ezifeni. Asthma syrup iyasiza uma uphethwe i-asthma. Unenkinga yama-ulcer esisu, stomach syrup izokusiza. Inkinga kashukela, thola i-sugar diabetes syrup. Ama-piles, thola i-piles syrup. Kanti uma ufuna ukunyusa induku, thola i-manpower penis enlargement syrup. Umkhumbi kaNoah Herbs uyatholakala eCornobi Flats 1465. Sithinte ku-079 045 3446. Umkhumbi kaNoah Herbs, your health our priority.